Sanibona insizwa, sanibona. Njani. Ukwani kahle. Hayi konke kuqondile Hayi siyabona la kuvuniliwe qediwe impela. Angithi angibuze nje ukuthi size ngani la ekhaya namhlanje. Sihlangene ngani? Bafo, mangachaza nje kafushane bafo. Uzoyikhumbuza ukuthi uyisintu sethu sisikhathalele kangakanani and futhi afanele siyilahle into ezamasiko. Sikhumbuze nezizukulwane ezizayo ukuthi akufanele siyilahle into ekanje. Siqhubeke njalo siyenze lento leyona into esakhula ngawo le futhi ngeke size siyeke ngoba sayisinishelo baba omkhulu bethu. Into kanjalo nje bafuna uzobungazo nje kujatshule mfowethu ukukhumbuzana nje ukuthi isekhona into empilo ekanje. Hayi lempilo esiphila manje. Impilo yamanje ayisiyaphetha kakhulu. Njengoba usukhona ke la ngiyabona uvunule kamnandi impela nje. Awufani nami ngibona ngashaya isilungu. Njengoba usukhona ke manje la singalindelani kuwena namhlanje ngosuku namhlanje. Bafo, akukho kutheni mina engakusho bafo. Mina abantu engifike nabo kakhulu ngifike namakhosi nenduna abantu abasebesihamba nabo sibaphelezela ngenxa ukuthi vele into yethu bibe kweceleni ukuthi sofika kanje ngalendlela besingezile ngokuthi mhlambe khona la sosuke sifakile kuyithi sivanweni into ekanjalo. Uma ngabe kusuka nje uyayibongela insizwa yakithi ungathini nje uma ungaziqaphu vele inkosi ayiqeda uma ungathi qaphu bezwe nalapha ukuthi ubani insizwa engikhuluma nawo njengamanje kahle mfowethu le inyakotho komgabe yakhabazela iyosha neyoshana kwacweba isiziba ngoba intombi ayibaleka igcwele intaba. Awu madoda ngizokubekela lapho bhuti ayikho inkinga. Ngiyazwa video mfana ngiyazwa mfethu bafu kahle ngiphila kakhulu mntaka ngakhulumeka nawe sasizigqoka lokho ngoba naku sasizigqoka lokho ungathini nje ngosuku namhlanje ungaphawula uthini ngosuku namhlanje? Usuku namhlanje mfowethu thina njengenzalo yamanje kunabantu abeza ngemuva okufanele bancele ulwazi. Nathi sikuncele kubaba nathi kufanele siluphase phela luye kubona. Yebo kunjalo. Ukuze baqonde indlela yempilo njengoba manje impilo kanje kunabantu abaphila lolu suku siphila manje kunabantu abaphila lelesilungu. Yebo. Ekufanele sibakhumbuze ukuthi kahle thina sizalwapi siyapi. Hayi impilo kanjani. Hayi ngiyabonga mfowethu indlela obeke ngayo mfowethu ngiyabonga mfowethu ngesikhathi sakho. Enjoy nje usuku lakho kube mnandi mfowethu. Bafowethu sijabule. Hayi siyabonga. Siyabonga.